1888 isilo sasoSuthu, umama ngoSuthu, isilo uDinuzulu, ehlaselwa ezingelwa amasosha aseNgilandi ngenhlokohlela zeinjojela zezibhamu. Wayesebuthelwe ke ibutho ekuthiwa kulona nina niyazipha efeni lakwaZulu. Kwagcina lelo butho sekuthiwa uphefeni imbokode ebomvu. Kuthiwa ke mabemhlasela lapha ehlathini ongangezwe lakhe kwakukhona ababelokhu bethi he uyayithinta inyoka izihlalelo obhalweni, bethi uyayihlokoza imamba izihlalele emgodini wayo. Ingakho ke isilo uDinuzulu kuthiwa unhlamvu zamdela kwaceza zadla amagatsha emithi umahlome ehlathini njengohlanya. Ngenxa lezo izathu zokuhlaselwa abamhlophe baseNgilandi befuna ukudla izwe lobabamkhulu. Kunehubo ke lapha elahlatshelelwa kakhulu umntwana omkhulu uMagogo odume ngeka Princess Magogo, elalelithi uyalishisa izwe lakho ngoba mkhonto, uyalishisa izwe lakho ngoba mkhonto, uthinta amahwanqa, uthinta amakhosi, bathi uyawayihlakaza imambi izihlalele emgodini wayo, bathi uyawayithinta inyoka izihlalelo obhalwini, bese bathi awo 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 awo, bathi wamthinta uphefeni, wamthinta uphefeni, bathi uthinta izwe londaba, uthinta izwe logasela kandaba kade sibagasela ngemthando egasela izidwa kubalanga emkhombalala phuma khona emkhombalala shona khona, ethinta izwe loluzimane, ethinta izwe lontu. Bayede wena wendlovu yibinda inkosi ayiqedwa, sizowubamba umlando wethu uyozubuyela esimeni sawo.